wafika bheka into ezoyenzeka umama wakho ufuna sikhiphe lezi zinto lezi ezisekhishini because ufuna kupenwe lapha ekhishini so yonke lento le sizoyithatha sise ngase dining room lezi ese dining room sizifake ngasekhishini ya understand uyangizwa bheka wena ufuna ukuthi uthathe lento because ufuna ukubuyela ngaphakathi isikhathi angisenaso ngizonishiya phakathi nendawo mina ngeke ngikwazi ukuthi ngiqhubekele nani ngize ngiqede so ngizonishiya nawo umsebenzi nina nizobe sengiqhubeka ungasondela uzothatha le fridge wazi uzohlala usindala hey mama yini into ekwenza ukuthi wonke umuntu make esebenza wena ulele uzuthi unethezekile akekho umuntu ofika lale kude kushayela isikhathi la kwami wonke umuntu uma kusetshenzwa kufanele abe khona kusetshenzwa akekho umuntu okufanele ngabulele into ezoyenzeka senze nje bheka uyabona lapho ekuthengiswa khona amagwinya mos yeah ufuna ukuthi wenze kanje uze namagwinya awu30 nesinkwe esibrown bamba la ngale uzothenga amagwinya awu30 nesinkwe esibrown la uzothenga icoke I'm sure izolingana le mali ngifuna ukuthi icoke izoselwa yimi nina nizoyenza iti ngenzela ukuthi wonke umuntu makuzosetshenzwa bese emandleni ingabi khona umuntu othulambile ongafuni ukusebenza yeah so then baba nayibona into engikhuluma ngayo bengifuna ukuthi yonke lento ibuyele ngendlela ibifana njengayo ngifuna ukuthi nidonseliyele nale ndawo le kwazi ukuthi kukhulu sokwazi ukuthi sibekele zonke lezi zinto lezi zobaba akube njalo hey